Right ke mbukeli, ngikubingelele, igama lami nguSifiso ngwakaMthethwa. Namhlanje ke sivakashele endaweni yakwaMshazafe. Sila kwaMshazafe namhlanje, la esemlisa khona usiswethu khona la eMantshalini, njengoba ubona nje emva kwami, mbukeli. So ngisacela ukukuthatha mina, mbukeli, ke siye ngaphakathi, ke siyobona, ke sikhulume nje nosingaye, asichazele kabanzi ngosuku lakhe la namhlanje, nanokuthi nje uzizwa kanjani osukwini la namhlanje. Ake siyeni ngaphakathi siyobona. Igama lami nguThobeka Samukelo Mtshali. Ngila endaweni yakaMshazafe eStetema, induna yethu Zulu, inkosi yethu Buthelezi. Namhlanje ngizokwemula ekhaya, bangenzela umemulo, kusho ukuthi bayangikhulisa. Oh, masisuka la, njengoba intombi zisagqoka, siyasuka sesigcawini, esigcawini siyasina, bayahloma abahlomayo. Masiqeda ukusina, kusina abakwamkhwenyana. Masiqeda lapho sihambe sibuyele ekhaya, bese-ke siyagqoka, siyashintsha, siye ethendeni, and then lapho khona sekuba khona nohlelo, ukuthi uhlelo luzobe luhamba kanjani, kuzobonakala khona ethendeni ukuthi luzobe luhamba kanjani. Kodwa ngithanda ukubonga umndeni wami, ngithanda ukubonga ugogo wami kaMasondo Duduzile, okuyena ongikhulisile, okuyena owenzile ukuthi ngize ngifike kulesi sigaba engikuso namhlanje. Ngiphinde ngibonge nomama, ngaso sonke isikhathi uhlale ngathini, hlale nami kukho konke engikwenzayo, naye wenzile ukuthi ngize ngifike la namhlanje ngikhona. Phinde ngibonge nomalume bami, uthanda abangipha lona, nabo bonke nje umndeni, omalumekazi bami, uthanda abanalo, nabantwana basekhaya, osisi bami abancane abangilandelayo bonke nje, noma mncane wamntomza, ngiyabonga kakhulu kubo bonke abangisaphothile ukuthi usuku lwami lwanamhlanje lube impumelelo. Ngiyabonga. Yabuza. Uzalo wakho mfethu. Ubese. Ngoboza nalapha mina. Sujije iduzana. Kodwa manje kayilele ngapha, yini ifisho yini? Khiphani inkomo wena njengoba umncane. Ake nitshengise, bafethu. Kayiqedwe ematsheni. Bengitshela imali. Ukhala nomlenze umese. Shishane zizongena zonke, zizozonke lezi zinto. Uthe ufuna ibhiba omncane green. Makhala wena nobamba umlenze. Ubamba isikhumbu kanje. Nakho ganga. Qina lapha. Isiqemane siqeda yini? Ubhuti umfana masana ucurious. Kakhuluma ngayo. Nazi ngela zaphe nina. Hey, shani inkomo. Qina lapho, hey. Wenzani? Abe kancane masosha. Aba awulokhu nje lapha lapha. Uthi nolungu kodwa abafana basebengixakile. Thinta nyamba. Eh? Kuyakholoza njalo kunjalo. Yakho. Yakho, kashaya yona kanyamba. Hayi nje ushaya. Hayi, bebona ingane lezi. Ayisheso kwami, yes. Hey, nami ngigxoba kanje. Ngomxakele nje. Cha, mina ngikhala ngabasuthu, hayi, ba-early kakhulu. Bafike ngesikhathi. Ake nilale, siyashona. Ayilalele ngapha, ayilalele kulelo side lelo. Yenzani isikhumba mkhulu. Ayilala, ayilala, ayilala. Khona itsonyama engizoyikhipha. Khipha khipha. Itsonyama. Khipha yona la. Hayi, uzobamba ngapha, ngime ngapha nami. Hayibo. Iyaqephuka le. Ayilala. Sasongiyanga ngiseqela ngiba. Oh, lapha. Yeka yeka matshika lapha, yeka. Bamba. Ayikhuza, kodwa phendula nekhuza manje. Nidlala idlala esidaleni. Manje sekulesi usuku uzakusala. Hey, inkukhu ziyaphuza lapha. Yazi wena umuntu upheka. Hey, nawe uyazila. Hey, bazibi isiqombothi yezo. Akekho umuntu ofuna isiqombothi. Hayi, inkukhu. Hayi, njengoba bethu. Sekumeseke. Funeka sidala. Ilutho. Mfowami. Nangu Thokozi. Nangu ungakhona ngikuphathelanga lokhu zakho. Ngicela ngathenga ngayi lokhu zakho. Yazi kahle usindile Ngoba nomfowethu wena. Kahle bengunikwa ngabaphansi. Umfowethu wena kumnyama kubo ngumfowethu wena. Bakulethe nje bangilethela wena bakuthi gada ngakuyeka. Hawu, uyayithela. Ngabani lapho ufuna ngayo? Uyayithela. Yami. Yami. Kanjani? Hayi akusiyo lengazi. Uthela kanje. Inamba yami leyana. Uyithela kanje. iPhone yami. Uhlebe Ngizofuna kawaii. Angiyazi. Noma ungayifona manje vele. Noma iPhone manje ayingena. Udoda asambe siyoluthi. Noma iPhone manje ayingena. Awuyishayele manje. Hayi ufuna sedolobheni. Isixoxo laphana. Ake sibe sonke wemadoda. Benginomesa wami ubovu ngemuva. Uphuza ngolukhize. Uphuza amsterdam negodini. Uphuza upstairs. Ba negodini. Yeka bhebhethe indaba emana. Uyithanda abamstairs mfowethu. Kushonile. Selishonile. Ayi uyithanda abamstairs. Mangalisalanga nje netshontsho, uma kusala itshontsho lamanoni kulungile. Odokotela bayaphika namanoni kulungile abasali esikhundleni. Hayi, ngiyayibongela ukuthola leli thuba. Igama nguThemba wakho uDingidwayo wasematshaleni khona la ekhaya. Maqondana nosuku lwala ekhaya namhlanje okwenzekayo ngimulisa umshana ngiyamkhulisa. Ngiqale ngolwesine ngahlaba-ke imbuzi. Imbuzi-ke leyo isuke isho ukuthi ngoba wayengakaze alokuncane ngimenzela umhlonyana, bengimenzela umhlonyana ngembuzi ngoba kufanele ngamfaka inyongo. Kwase-ke ukuthi-ke futhi ngolwesine sengithatha enye impahla ngiyisa, ngoba nibona amafriji nje engaka, ngiyisa ebhushari ukuthi boyinquma khona ukuze benze isishebo. Kwase kuthi izolo ngase ngihlaba inkomo-ke engimemulisa ngayo-ke leyo manje yomemulo, esiqondene nomemulo wakhe lapho kuphuma khona umhlehlo-ke wakhe. Kuze-ke ngimenzele lo msebenzi ongaka-ke ngoba uyiphathe kahle. Manje ngalo msebenzi ingane usuke uyikhulisa ukuthi yena noma mhlampe-ke sekungatholakala inhlahla ethu isiqhamuka-ke nabantu, ngeke usethuke uyiphathe kahle, usuyinika wena ikhiye njengomzali. Sengiyibonile ukuthi sikhulile nayo, sengakhona okungenzeka kuyo engingakwazi, kodwa kwenzeke kahle ngokusemthethweni ngoba uyiphathe kahle. Ukubonga lokhu njengomzali ngoba ingane kufika lesikhathi sokuthi ikhule ngoba ibonwa yimi mina njengomzali wayo, ngoba ngiwumalume wayo, ukuthi sifanele ukuthi sengingayenzeka lo memulo. Ngiyayibona isikhulile, phela ngeke ibone ngonina ukuthi sikhulile nokhokho bayo, kodwa yimi engisuke ngibona ukuthi isikhulile sengingayenzela lo mcimbi ongaka, ngoba ifundile yaze yaqeda esikoleni, igcineke senzile i-degree yakhe yonke yobuthishela, wayiqeda iminyaka emine wedlula. Ngigcine senza-ke lokhu okunye okwabo kuthiwa ilokunana i-masters lelo jazi kwalenza, ngoba kuye nje sengimfisela inhlahla-ke yokuthi ngoba ey'phathe kahle nje kube-ke sengenza i-PhD nami ngijabuleke. Leli lokugcina ijazi elibomvu bese ngikhiye okugcina ngithi hayi mshana ungichazileke, ngoba kuningi ngiwa ngivuka naye ngihamba koPitori ngingazi, ngingena ku-University of Pretoria ngingazi, ngaze ngiyofika eSoshanguve selokuqala graduate kade esuke lapha esuka la ePrince waya koMasibumbane lena, ngihamba ngiqala ukwenza ilokunqana ngehle eGoli ngenze lezi zinto lezi zonke okwakufanele ngizenze, ngize ngifihle ngithi hhayi bekusenzima nokuthola umfundazi, ngithi hhayi unina ngimazi wangidukela, ngimazi washonaphi ngishiye khona, ngoba phela ngenzela ukuthi qale kwenzele impumelelo yakhe. Cha-ke wakwenza konke lokho waphumelela. Cha nami ngijabule kakhulu-ke ngoba kufika leli zinga lanamhlanje ukuthi Ngimenzele umcimbi namhlanje. Ngisho njalo ngithi lo mcimbi wakhe sathi uhamba kahle nabantu abakhona la bonke beyiphathe kahle abantu. Kungabe ushayela umcimbi wengane umuhle kangaka. Thina siwenza ngobuhle njengabazali bakhe. Sifisa inhlahla nje ukho konke okwenzekayo ukuthi kuhambe kahle. Ilokho nje engikushoyo mina ngoba ngudingidwayo nje. Ubaba ongizalayo kuGilfosi umnyuzi uyakhaba naye kuye ngiyacela ukuthi Gilfosi umnyuzi uyakhaba ukhaba kombongolo solubodade solumantombazane ayiluma ayitatazela sazodla iqhamuke ihlahla ekezikini hashiye beyamnyuza imnyuza awufikele esitibulini. Inansi ingane yakho namhlanje wabe sengikubikela izolo ukuthi ingane esenza lo mcimbi lo ibhekeke nawe njalo uyenzele inhlahla uvulele inhlahla nje la ekhaya nabantu bala ekhaya bezwane bethandane. Wena baba ngomsungu ngale wazi konke usuyobikela omkhulu ubukela omkhulu undumndu umtshele yaduma duma kabi liduma nosofu phakathi umsalasala wentombi kuyibuka isibumbi nami sengikhulile sengize ngathi into awusofu bhasikidi ebe mntaka amalakeni usigodo basibaze besibaze ingabe kusasa kuyobe nqundana ngamagwala imsunu yonile yena ebezalwa indumela khwazi umengameli waleli khaya enje ngiyawantshona uhlabisa omhlomunye umhlabisa usamuyine ngomhlomunye inhliziyo ithanda ishumi uhoqa ozibuye nebhosha etshaneni lapho amagwala esaba khona zabhajwe zomndiki zabhajwe zomacingwane sihamba lasihamba mgoda sangawulala sawunikela bezizwe ukhokho mkhulu wethu wengameli wala ekhaya wonke le mizi lena engiyala ekhaya yonke yena mengameli wayo le mizi awodwa-ke mningi le mizi yakhe ungabala kuze kushone ilanga. Wathi uma ebuya empini eyimpini zokugcina wafike yathi inkosi namhlanje awusayi empini waqala wathatha amakhosikazi azaba amahlanu okasibisi nje laba abakhele imizi lena esikuwo thina kumakhosikazi alowo mkhulu engimshoyo. Ngiyabonga. Lokhu kuqhubeka kwasebusuku le ndoda ebusuku lapho ifuna ukungitaka namanje singatakana. Khona nginesandla esisodwa. Zingezi ngolaka bakithi. Yingakho nje ngithi ngiyavala manje inkambeni ngoba nizolwa nixabane nodwa. Ungivalele. Ngoba ukahle nje. Awusuqala ubheka. Fake ngapha. Bayishaya impela bayishaya. Ngoba nje Webhuti, uthathiwe umsebenzi wakho khona. Sipho manje ayisangeni indaba yakho. Iphi lento ikhamera khona endizayo ikhulu phezulu lapha. Shuthi mtshali, shuthi kahle mtshali wena ogibeza ingane ephekwami. Cha mina ngikhuluma Cha wena mtshali shuthi ogibeza ingane ephekwami. Ngeke uthathe ingane zingitshela ukuthi ngidlisa inyama ehlaza. Nawe ngapha uyazeseka. Cha kusho abafundi bathi ihlaza lapha. Ngizocela ukuthi Azange isho lutho kubi naba bathi kodwa manje ngizocela wenze lokho ngisho kwaqala masivuthiwe iyena cela ungayi. Ngisazofaka phakela wezingane. Ngifuna Mana sawu Shesha kusheshe ubuye. Ngicela usheshe ubuye impela ngoba manje abantu bazongizwa. Angithi la. Lapha. Ngaphandle. Oh, esingepha nyamosa. Gijima yaphela. Usizwe. Sizwe. Ayi lisizwe lisizwe kakhulu sila. Ayi silathise kangaka. Isihambile yawo mama. Igama lami nguHlengiwe wakaMtshali, uMakathobeka lo okungusinaye namhlanje. Usuku lwanamhlanje ngumemulo wakhe uThobeka, siyamkhulisa nje nanokuyiphatha kahle ukuthi usihloniphile kuyona yonke into. Sithe nathi nje ake sibonge kukho konke asesenzele khona, kuningi angazi singabala sithini. Uye wafunda isikole waqeda, wahamba waya e-university wenza i-degree yakhe yokuqala. Sajabula, hawu sajabula ukuthi hawu ingane yasiphatha kahle yaze yaqeda futhi e-university. Hhayi uthe esuka lapho wasimangaza-ke uThobeka. UThobeka wenza nje izinto ey'hlukile. Wathi uThobeka ngiyakha. Sathi Thobeka uzokwakha ngani ngoba usaqala ukusebenza? Wathi hhayi ngizobona. Hhayi wasakhela nansi indlu engale. Hawu sajabula sathi kodwa bayethi uThobeka yini athanda iy'kweletu, siyitshela ukuthi hhayi zikweletu. Ngiyathetha-ke mina ngithi ingane kahle awume nawe awukwenza izinto zakho nje njengezinye iy'ngane ey'ncane. Athi ngeke ngifuna ukuqala la ekhaya. Ngithi ngabe nawe uyithengela imoto njengezinye iy'ngane, athi ngeke ngifuna ukuqala la ekhaya, ngifuna nize nginibone ukuthi nina seni-right bese nami ngiqhubeka nezinto zami. Uthe kusenjalo nje esathi uyakha ngapha ngamuzwa esithi usenza i-honors. Ngathi awuThobeka wena uyafunda futhi usuyayibhadarela ngapha yindlu. Wathi hayi mama ngizobona kodwa khona ngifuna ukuqhubeka ngifunde. Wafunda wayithola i-honors yakhe, awusamhalalisela sithi hawu siyabonga sisi usebenzile. Nini nini ngiyamuzwa ethi uregister i-masters, ngithi hawu Thobeka futhi wena. Athi hayi mama ngizobona. Uyamangaza-ke ngoba akasasho. Uvele nje wafaka ifenisha-ke lapha endlini-ke, ngithi mina hawu Thobeka imali engaka iy'kweletu phezu komcimbi esizokwenzela wona, ngoba phela nawe ngeke uhlale ugoqe izandla. Sekwenziwe iy'nto ey'ningi, kunodekho kunani nani, kufanele nawe ufake isandla phela lapho kodekho ukuze into yakho ibe yinhle. Wathi hayi mama ngizobona. Uvele athi hayi mama ngizobona, imali siyisebenzela ukuthi isebenze vele. Wathi futhi uma ngabe ucabanga ukuthi uzokwenza into ngokheshi ngeke uze uqhubekele phambili, kufanele kube khona la odala khona iy'kweletu ukuze ukwazi ukuqhubekela phambili nempilo. Ngeke ukwazi ukwenza izinto ngokheshi, ukheshi awuhlali ukhona. Ngathi hayi ungenza-ke ngendlela yakho sisi. Sathi-ke cha siyabonga, siyabonga nje kakhulu ukuthobeka kukho konke asenzele khona la ekhaya. Nathi sithe cha esinakho ake sikudele kuze ebone uthando esinalo ngaye. Siyamthanda kakhulu, uyahlonipha, uwumntwana nje ohloniphayo, oright futhi. Ufisa ukusiza nalabo ngisho engakhoni, ubona ukuthi akanawo amandla okusiza, kodwa akekho umuntu osondelene naye angafisa ukumsiza. Nje siyambonga kakhulu into asenzela yona. Lo mcimbi nje ungokuthi sibe siyabonga ukuyiphatha kwakhe kahle, wasihlonipha njengabazali. Ngibonge nomalume-ke nje bakhe nomama okungugogo wakhe. Nkosi yami ngibonga kakhulu kubona bonke, ngiyababonga nje ngento abasenzele yona ngokubambana nje. Umndeni wala ekhaya ubambene kakhulu, ngiyawubonga nawo dadewethu ney'ngane zabafowethu, ngiyabonga. Cha, igama u-Irene, ngingowaMtshali-ke ngokugana phela ngowaMasondo ngokuzalwa. Nami ngithi kundodakazi yendodakazi, umzukulu wami kangibonge njengoba kwenzeke lokhu nje, yimi. Engithe maka ngikhiphe impahla. Ey'mpahleni zami nje zayibuye lapho kwakugane khona intombazane yakwaSithole, ngathi le yodwa ngiyayithatha ngenzela umzukulu wami. Ngoba naye ngibonga izenzo zakhe azenzileyo ezinhle. Leya ndlu engihleli kuyo nje ngiyakhelwe wuye loya age room okhona lapha. Wangithengela okokugqoka, wangithengela uwardrobe, wangithengela ikhabethe, wangithengela ifridge. Nami-ke ngithi isona sibongo sami lesi, ngiswele imilomo ezinkulungwane. Umzukulu ngimfisela impilo ende. Umzukulu ngimfisela ukuthi makathole umendo, athole indoda ayeyomthatha imphathe kahle, ngoba uma ingamphathanga kahle inhliziyo yami iyoba buhlungu. Ngiyoyibuka, angiyokuyibuka kahle. Unenhlonipho, akakuthandi ukukhuluma nje sonke isikhathi. Sebelenza mina-ke wena usidalile. Mina manje ngifasa isitayela okunye ngizozenza. Sebelenza mina wena uzowenza. Angikwazi ukwenza. Hawu, ozogijima kakhulu nesitulo esisodwa khona ngizoshesha ngihlale esitulweni. Uba uzogijima kakhulu. Ngane ezwayo. Ngane. Ngicela ukuthi uhlabangane ungilandele isitulo esisodwa lapha esimnyama. Gijima dalwane. Mina nkebelele yenu. Into engizonenza yona ama-edges uma sengisukuma la. Uyakhona? Ungenzeke mina. Konje sengikhohliwe ukuthi ngiyadlala. Ngiyathembisa kodwa ngiyathembisa. Kodwa yazi. Ngiyafika mina nami. Mina nje mangiqeda la ngithwala iduku. Wangathi ufake Ungangeneli, ungangeneli, ngizokhala-ke mina. Yimi engingenayo nje uzongenelelwana. Makuyiwe ma emva kwa enkesi kuzoba yimina. Bese kuzoba yiwena. Angazi usuhleli kanjani angikhoni ukufaka. Okay. Ngihlale kanjani? Ngihlale kanjani sisi? Kahle akashiye nje. Nayi inyama ntombi. Ejele umsangano vele yome ibe mhlophe. Ile jeli ngathi ngithele idobo. Kwenzakaleni ngawuthobile manje. Ayomile sifa ispray angithi. Mina ngizofaka nje iduku liyasiza vele. Ulipasa lithi. Ey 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 nani nembono eminingi ekhanda lami. Mayinyama. Ngoje usikhombisa ikhanda. Lo ilanga guys. Ngathi ufake idokwe, ngathi yes. Suka. Konakele buka kuze kuhlehla kuze nesandla. Nayinyama. Uze nayo Samuel lapho ukunikile. Cinga emva kwakho. Zolanda ogogo ngipholile. Thobile nawe Thobile Thobile uphinde wivu. Ingane le. Anisho ngathi ngifuna wivi. Eh unaku ngubhonga. Ngathi yoshada. Uthi ushada khona namhlanje. Asihayirishi Umkhwenyana uphi? Uvela ayikhiphe sometime. Awu ngeke Akekho nje. Ayikhiphe sometime. Thobile, ngopho phela amatayami nami. Angiwaboni. Alapha isikhwama sami sibrown. Mayintombi nayi inyama. Uyabona ngokuhlala phansi kuyakhubazana. Hey kubuhlungu. Akusasukumeki. Umzimba njalo futhi. Ubununu kodwa ishamu ngazo zamama la ukhona. Angiphathisile. Amabele ami wathi ayoba. Abe ngicela uzolahleka. Hayi into engihlekisa njengebele engizolibuka namhlanje. Kodwa lihlekisa nje kodwa nje isimple indaba Kumele yayo. ngigcobe licwebezele ongcono. Noma ngingabheka lelibhekele vele nje azikwazi ukucontroleka ngoba ithamba. Ngiyabonga, ngiyabonga mama. Ngiyabonga mina ngivele ngibonga. Mina ngizwa kahle yonke lento. Yazi lento eliyenza because akunathando. Nayishonisaphi ingqondo mfuza. Wenamhle. Inyama kanti kanjani ibona inyama? Sizoyidla. Agqoke intonzane. Ha. Nibadumsele nina. Nibadumsele. Hey. Nina phela nidunusa kahle namhlanje. Ufuna nibapeke. Ninikwe imvume yokudunusa. Kuselele. Mina ngikwazi ukwenza. Uzobafundisa? Kusele. Abancane ke labantu lokhu Ayithabile. Ubona ihlathi. Laba ngqokweni. Sithi nje singazi lutho mina. Ibaphi laba abadala ngeke bathi Kahle kahle kwakufanele ngibe i-rich kid yabo le yenzelwa yonke into. Yanginika. Woza mina ngizokhetha woza. Sisi. Kusele mobeni. Namhle. Ubona ihlathi. Anginayo solution. Finqa tight mama yazi uyigoqe tight ithi ingene ithi kanjena. Ingizolokhu yehla nje. Sokhuluma kamnandi ke la. Ntombi bakushaya Awusele mawe. Usubhizi lapho emazongu. Selawula inyama. Ubumfuni. Ayilinywa njalo inyama. La jeli iyavuka nje. Hleli nendiya. Yabazona yena? Shota yena nodibantshi hayi. Indiya. Cela usuke phambi kwekhamera. Cela usuke phambi kwekhamera yaphazamisa la. Yini kanti? Yini? Yini? Aze ngibaphoxa abazali mina ithempi mina wazi. Abazali wena. Awazi uzinto ngihlole manje singiyona yona waphoqa la. Liyaqhaqhazela iso la khona. Eh? Liyaqhaqhazela. Ngiyakutshela mina ngithe wena ngizosuke ngithi abangihlole bese uyangihlawula la. Lokuhlawe khula. Asambe sekhaya. Unayani wethu. Nayani. Ngiyoze ngiwe ekhaya namahloni ningahlola. Wow. Ngivezela la. Wow. Woza nesitulo la. Uzobuza. Nesituro! Lapha. Ube nenhlahla kumele kahle kahle. Kumele abungene kulesi. Hamba Juma. Kade wabizile insindaba yabo. Quickly and fastly ye. Hamba noma. Hamba. Ngicela inyama phela. Hawe, aningikhokhelani i-makeup uzonibhadala. Ngisekhadini. Igama lami nguNosipho Mtshali uhlabangani ugalela gase njengengonyami uMagebisa. Usingaye ngihlobene naye ngokuthi uzalwa umamkhulu wami, omama bethu bayelamana. Engimfisela khona ukuthi ngimfisela indlela enhle ende futhi aqhubeke ngokuyiphatha ngale ndlela ayiphethe ngayo kuthina esimlande esingosisi bakhe abancane esimlandelayo, usifundisa kuningi asifundisa khona okuhle. So ngicela ukuthi aqhubeke ngale ndlela ayiphethe ngayo, asifundise isifundo esisha, asiphe amazwi okusiyala, aqhubeke nangokuthi masikhala kuye kukhaleke. Usuku lwanamhlanje luhle kakhulu, ngijabulile nangokuthi kwenzela usisi wami kuyafana nokuthi umcimbi ungowami nami, so ngijabule kakhulu. Ngiyafisa nje ukuthi kuphumelele, kuhambe kahle yonke into, kube kuhle umcimbi kasisi wami uze uyofika emaphethelweni omcimbi. Engingabagqugquzela ngakho ukuyiphatha, igama elikhulu engingalisho kubona ukuyiphatha, uthi nanoma uhamba emazweni wazi ukuthi iyalo oyinikwe abazali awuyishiye ekhaya, uhamba nazo nalapho ufika khona, ngisho ngabe kuthiwa ubona abantu benza ini, kodwa wazi ukuthi lapho uphuma khona uphumeleni, ufunani nasempilweni yakho, ikuphi okufisayo ngempilo yakho. Ukuzazi ukuthi ufunani neziyalo zabazali ikhona okuyokubeka la okukhona khona lolu suku lwanamhlanje. Engingakusho kakhulu ngizocela ukubhekisa kakhulu kuNyambose ugogo wethu, ngiphinde ngibhekise kakhulu kumamkhulu ozala uSingayi. Ngingathi nje bekungelula endleleni ebebemhambisa ebeyihamba usisi wethu, bingekho lula, kodwa-ke ula khona namhlanje ngey'yalo zabo nangokuzazi yena uSingaye ukuthi mina empilweni ngifunani. Akuzange kube lula empilweni yakhe, kodwa ula namhlanje akhona uzazile ukuthi ufunani, usaqhubeka futhi nangey'yalo ayinikezwe abazali. Engizokusho kakhulu ukuthi siyabonga gogwethu Nyambose, ula khona uSingaye ingenxa yakho. Uqhubeke ntombi endala, siyakuthanda kakhulu. Uzongena lowo mgwaqo phakathi kwesikole. Sithi awu awu halala awu sithi yelele sithi yelele halala. Wabona mina watataze, wabona mina watataze, elala, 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 elala. Wabona mina watataze, wabona mina watataze, wabona mina watataze, wabona mina watataze, elala, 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 elala. Wabona mina watataze, wabona mina watataze, wabona mina watataze, wabona mina watataze, elala, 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 wabona mina watataze, wabona mina watataze, wabona mina watataze, wabona mina watataze, elala, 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 wabona mina watataze, wabona mina watataze, wabona mina watataze, wabona mina watataze, elala, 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 elala. Igama ngiwuSindiswa wakaMthethwa, ukusuka ngendawo ngisuka le kaNongoma, kodwa ngilapha ngingaye usingaye ungusisi wami emela ngokukhonza. Manje ngingathanda nje ukuthi ngoba silana sijabule kakhulu futhi siyambongela ngoba kwenzeka into enhle kangaka njengoba ekhuliswa bememulisa lekhaya. Oh, engabatshela nje abantu abasakhula ukuthi okubalulekile ukuthi ukhule neziyalo abakukhulise ngazo ekhaya kini. If ekhaya bekufundise kanje, wenze lokho abakufundise khona, ungathi uma wenza ukuthi ekhaya bekufundise ukuthi wena wenze ukule eceleni. Okubaluleke kakhulu ukuyiphatha kahle, ukuyigcina ngoba yikhona okubalulekile, ukuyiphatha uyigcine, ungabi nangane usamncane, ungabi nangane useminyakeni esephansi, ukuthi nje uyiphathe kahle, uyiqoqe, kuzobe kuthi mhlawumbe ngifike ezingeni leminyaka ephezulu ukuthi nawe ekhaya mhlawumbe begcine sebekukhulisa bekubonga njengoba kwenzeka nje le ekhaya. Oh, engakufisela usingaye namhlanje ukuthi nje engathi le mcimbi owenza namhlanje ungabe impumelelo. Engikufisela futhi usingaye ukuthi engathi ingaqhubekela futhi aye phambili naye njengoba ekhonile ukuthi ayiphathe kahle njengoba engenangane eneminyaka nje ngake nawe nami futhi ngibukela kuyena ukuthi nami ngithi ngifike kuleli leminyaka kuyo kube ukuthi nami mhlampeni sekuwukuthi kukhona esengikuphumelelile empilweni. Yo, ungakufisela usingaye nje ukuthi engathi-ke kungavuleleka-ke athole umendo, siphinde futhi siphinde sihlanganyele khona la ekhaya ukuthi phinde futhi kube mnandi. Mlenze wami uphukile ngoba Nakho bekuhlupha mpintshi ngoba ngiphephula. Ubona Ngithatha ngalala ngimile. Ngilala ngimile kahle. Usingimangele ukuthi ngashaya ngelanga. Ngiyaqhesha. Usingimangele ukuthi ngashaya ngelanga. Umtshele enye ayibambe umama muyeni. Wesisi. Sisi. Umpika move. Ngithi mina akukho mlando ngithi engikhuluma nginika lapha ewa. Lapha endlini. Ehe nginika. Eh? Ah, ngiyakithi uza ku. Ngibike kuqala lapha. Buka nje khulumani nani ngapho. Unomlando. Oh. Banika lo mkhonto bese kushaya umculo bese bephuma. Ngizodlula kwakho bese ngiyasho. Oh baba ngoba wazi ukuthi ke siqale wona umsebenzi ingane seziyaphuma ke seziyodlala le ngaphandle nakho umkhonto engimnika wona njengamanje umshana sinangawo ukhomba yona indlela njalo yokukhula kwakhe phumani nazo-ke iy'ngane niyisingathe nazo egcawini nixoshe nemoya emibi manjali ngabikho imoya emibi ngikhuleka kuwe-ke ifosi news yakhabukhaba kwambokolo solubathethe solumantombazane ayiluma yezike insazo zamaqhamu ngehlazo cebuthithi lasemama hashi beyamile ngizawufikela esitibini ngada amehlo sho kuwo somathekisi buyela omkhulu-ke omkhulu ngiyelane nonke nikhathi iy'ngane nokhokho abanikazi bazo nokhokho ntombi yasevisini khathani-ke iy'ngane nawe mkhulu ubaba useyonikela nonke ndomndomu mtshele yaduma ngiyazwala umuzi duma nje linosofi phakathi asigidile mntakamalakini sigoda basinqunde besinqunde ngabe kusaseke wenqundano ngamagwala emsunu yonina kunjalo-ke mkhulu mani ney'ngane-ke niyigade-ke niyisingathe kungabikho lutho imimoya emibi yonke niyicoshe niyicoshe nina niyibambe niyifinqe igoqane ingasebenzi lutho nabantu ngaphandle lapha ngoba sekuphunywa nje kungabikho uthule abantu bexabane kuliwe akufuneki lokho la ekhaya kufuneka kube nokuthula nje kuze kuphele lo mcimbi siyabonga phumani nazo-ke ngilapha Ngicela bengathi mina athi abesibhakini. Okay ke mbukeli njengoba usuzibonele wazibonela usingaye nesihlobo bekhuluma kabanzi ngosuku lanamhlanje njengamanje ke sengifisa ukukuthatha ke manje mbukeli sesiyahamba siye esigcawini la bazobe besina khona behlonywa abangani nesihlobo bebahloma bebapha imali okanye bebakhulisa okanye bemkhulisa khona laphana ke esigcawini ake sihambe siye khona esigcawini ke siyobona ukuthi kuhamba kanjani namhlanje siyabonga.